Uvutha engabaselwe uKhuzani ngesenzo seGcokama elisha sokubutha abafana bakhe eyobungaza naye usuku lwakhe lokuzala. Nginibingelele engiphinde namukele kuyo le channel yami ehamba phambili le radio Inkezela yami igama umfeze kuntuthuko wakho malo bathi la sibona amakomenti. Mawuthi usemusha la ekhaya socela nje show ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ucomment nokulike nokushare okukhulu kunakho konke. Weyingane zakwethu uKhuzani Indlamlenzo wakaMpungose Uvutha engabaselwe engesenze senzo lapha eGcokama elisha sokuthi abutha abafana okanye abantu aphila nabo lapha eyobungaza nabo isuku lakhe lokuzala. Kuzokhumbula ukuthi uKhuzani uyona mbanga enkulu yakhe iGcokama elisha nokuKhuzani kunensizwa aphila nazo kwaziwayo okuDumakahle ke lapha obonakale ephathini lapha yakhe iGcokama elisha. Kuthusa abantu abaningi impela ukubona uDumakahle lapha kubeni kwaziwe ukuthi uKhuzani uphila naye uDumakahle lapha kuthuswe nayisipho lapha nesikhisho uDumakahle ephulela lapha iGcokama elisha nokuyikhona okumangase abantu abaningi kakhulu lapha ukubona uDumakahle ephila neGcokama elisha ke lapha. uKhuzani ubese lapha nekhasini lakhe ku Facebook lapha wasebhala umbhalo othi ubhokweni uvuke abathanda abafana aphila nami uhleka zaveze somhlathi isini kuyena nje usuke sebona sengathi unami uqobe izintwana zami lezo boy khanda ezako usuzozifaka nobuxoki bakho boke ubazise phela nawe abaculi ungagijimeli ukuyoshutha nalabo abasebenze nami kanti wena eyani le nkampani yakho yamambawu usuyayithanda manje into edlule kimi wasethi wasethi bafethu iwona amazwi okanye umbhalo nami uKhuzani lapha nekhasini lakhe ku Facebook wase ukhipha futhi ngokukhulu ukuphuthuma ngenxa yamakomenti angena impela egijima lapha ekhombisa ukuthi awahambisani naye. uKhuzani ubhale kanjena impela ekhasini ku Facebook. Ngabe mhlawumbe wona kuthini okwakho ukuphawula ngalana umbhalo obhale uKhuzani lapha ngabe uDumakahle wrong mangabe mhlawumbe yoshutha nembangi yomuntu okuyena omkhulisile emculweni okunguKhuzani noma mhlawumbe uDumakahle akanayo inkinga ukukhombisa ukuphila na wonke umuntu ukuthi uzwana nobani akudokwe eligayele yena lelo. Mhlawumbe ngabe ukuthini okwakho ukuphawula sigijime uye lapha ku comment section ufike nawe udlulisa okwakho ukuphawula mayelana nalolu daba. Ngaze kwethu bekuyilona udaba benginika lona namhlanje kwesenkezweni. Ningakhohlwa ukukhomenta, ulike nokushare nokusubscribe okukhulu kunakho konke. Nibe nosuku olumunandi niphathe kahle, nginithanda kakhulu.